Nganza kwethu nginibingelele nginamukele onibingelelayo Ngxolisi mfana kaDlomo ozalwa phansi le enkandla emahlathi emnyama. Mangabe ke uyaqala ukufika le channel ngicela ungenzele iqiniso ukuthi ke ucofe usubscribe maqeda ukubuka le video ushaya like bese ke uyakhomenta kulolu daba la namhlanje. Video ke namhlanje ile video ke sibiza ngokuthi ama updates. Ngicabanga ukuthi ke eyesithathu ke le video ke efana na Lena lapho khona ke sikhuluma ngama album azayo sikhipha ama dates emva lapho ke bese ke sibhekana ke ne top 10 UKhozifm ukuthi ke yini eqhubekayo. Ngicela ukuthi ke ngiqale ke ngoFalabo umfoka Nondindwa mfana ngaphansi le kwaNgqulu. I-album yakhe ke yena iza mhla ka-8. Isihloko sayo yiso leso sibonayo sithi ke yimi isiqhwaga. Icover usanda kuyikhipha ke khona manje njengoba ke singulethele yona. Siyamazi kuFalabo ukuthi how ubhula ngaphakathi alibhule ngaphandle ke makuza ngasengomeni. Ingoma yoMsizwa ehawu ingoma iyaniyani yothando yonke lento le uyayithola kuyo le album ephuma mhla ka-8. Insizwa ke sibili ngilandayo ngilanda umfoka Mhlongo Mdumazi igezana endalo uphinde futhi abe yiligoso kodwa ke kulokhu uza ke ngaphansi ke kwaMdumazi. Igama ke le album yakhe inganekwane nayi ke bafethu niyayibona ke yenziwe ke cover yakhona inhle nayo ke ngiyacabanga ukuthi yeza ke mhla ka-8 yize noma engakayikhiphi date kodwa ke bonke ngabaculi kaMaskandi nesiqiniseko sokuthi ke i-8 angeke ke zize zibadlule. Iyona ke album yakhe le mhla ka-8 iyeza nayo bese ke ngilandela ngabanye futhi abanikazi bama-hit songs okundoni osaliwa noqizile bazobeqala ukukhipha ngaphansi kwegroup eyodwa. Igama le group yabo ama-NSG. Igama ke le album yona lithi ke emakhaya basilindile. Yazazi ke lezi insizwa ukuthi ke ema-album inazo nje makuthiwa zikhiphile ama-hit songs kuhlale kubuthaphu idlalwa ngapha nangapha futhi ke angibhedanga mangithi lezi insizwa nayo undoni ngimbala phakathi. Khumbule phela ukuthi ishinga lentombi leli adluleke lapho. Ngicela ukuthi ke ngilandele ngengane zoma kuye kwaba nehlaya ke lokuthi abanqeni njalo ukuthi befana bekhiphe i-album yabo ke nge-25 kaDisemba ntambama njeke futhi i-trend idla abantu kwehliwe ngayo kwenyuke ngayo. Yizo ke lezi ngane zoma. Igama le-album yabo ithi ke umfazi womuntu enqunu. Ngiyacabanga ukuthi bayokhipha ngazo ke i-8 nabo yize noma i-date bengakakhiphi ngizophinda futhi ke ama-dates ngabhale wonke ku post. UmZulu ke akukho kuningi nje engakhuluma ngayo bafowethu ngoba ke sike sakhuluma ngayo le update le edlule le ukugcina. Mhlawumbe ngakwenza ukuthi ngikukhumbuze ukuthi igama le-album yakhe iJuba iyeza mhla ka-8 kuDisemba. Bafowethu ngicela ukuthi ngixolise kubantu abathanda ushumule insizwa kubantu abakhonze ushumule insizwa kubalandeli bakhe ngokuthi ke ngingayenzi update ngaye kule video le yokugcina. Nangu ke bafowethu ushumule insizwa le nsizwa isisizo sokukhulu ukukhuluma lapha ngenkundleni zokuxhumana. Hayi ingoma yayo iyayikhulumela. Ingoma yalombhemu ikhulumela yona. Ngathi ke yena ukhiphe i-EP isikhona ke nayo ke enkundleni zokuxhumana khona nje la ku YouTube mangasesha ukuthi ishumule insizwa uyoyithola ke album yakhe. Ungathi ubheka umuzi ngoba enjalo ngqo kodwa ke angikho lapho mina ngikuma album angakaphumi azayo. Sengivala ke kuma album azayo ngicela ukuthi ngilethele izinsizwa ke okanye ngilethele insizwa le usongqongqo bafowethu. Iningi lethu kusongqongqo limazi seginqini limazi ukuthi bedlala isiginci enzima kakhulu esiginqini uvuka khumalo. I-album yakhe ke iyeza uphethe ke insizwa ingunkulu umthandeni kanye noGatsheni kwezinye zeingoma zakhe kule album azoyikhipha. Ngiyacabanga ukuthi nayo izophuma mhla ka-8 kulo nje leli viki leli esiya kulona. uGatsheni ke yena uthe uzokhipha kuleli viki ezoliqala yize noma engakakhiphi lutho akakakhiphi cover akakakhiphi promo kodwa uthe kuleli viki ezoliqala uyakhipha. Ngizolandela isi-update ngaye. Okay siqedile ke ngabaculi ke abazokhipha. Mawuthi khona umculo wakho ofuna ukuthi sikupromotele yena noma wena uqobo lakho uzokhipha ufuna ukuthi sikupromote ngendlela ethile noma ngabe ibusiness lakho noma ngabe yini wena bhala kuma comments ami ngizozama ukuthi ke ngixhumane nawe sikwenzele mahala Okay bese ke singena ke ku top 10 UKhozifm sengivala nje ukuvota kuyaqhubeka u-SMS ingoma ulandelise ngohlamvu ku 33665 uvoto bafowethu kuvala ngazo i-31 kaDisemba kuvalwa nge-31 Disemba ngo-12 wasemini. Emva kwalapho ke akusekho ukuvota kuzobe kusenzeka ke. Bengibuka nje lapha na ko Facebook na ko TikTok abantu bepostile hayi kuyaliwa bafowethu uyivoti kwekakhuzane kamthandeni. Mawukuthi iqhawe lakho akalivoteli angazi ukuthi ngabe ulindeni akanye ngithi nje mawukuthi ingoma yakho awayivoteli angazi ukuthi ngabe ulindeni. Bafowethu ngicela ukuhamba njengamanje ngiyacela ukuthi ke siphinde futhi sihlangane. Mawukuthi le video ithandile ngicela ucofe ulike bese ke uyasubscribe. Ngiyabonga.